Bafowethu, anginibingelele nginamukele ku-channel yami namuhla. Igama lami mina umxolisi ubona kaDlomo, ngokuzalwa ngizala enkandla phansi kwesigodi sakwaNgolo, ngiphethwe inkosi yamantuli amabheke. Ayiwe bafowethu, uhlelo namhlanje lithanda ukuhluka nje kakhulu, luhluke kakhulu ngendlela esijwayele ukwenza ngayo. Ngizoqala ngokuthi ngibonge nje indlela enikhombisa ngayo i-support, ukusubscribe kule channel, nibuka ama-video, nikhomenta, nilike. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ngathi ngaqhubeka kwande futhi lapho enithatha khona. Ngazi ukuthi amandla ayisathathwa kodwa sengathi ngihanda. Uhlelo namhlanje lihluke kakhulu ke bafowethu. Okokuqala nje ngicela ukuthi mawuthi uyazazi ukuthi uqhawe lami futhi omunye umculo awumlaleli, ngicela ukuthi uphume. Mawuthi uyazazi ukuthi uqhawe lami, phuma. Qhawe lami silinde wena, phuma nje impela. Okay, ngiyacabanga ukuthi usephumile-ke manje uqhawe lami. Bafowethu, ivideo namhlanje ilula kakhulu. Namhlanje ngizorate amavukane. Okay, angazi ukuthi ngababiza ngani labafana, kodwa ngithi abafana abancane abasafika endingeni amaskandi, iy'ntwana ey'ncane, ama-2000. Ya, ngithi ama-2000. Ngiyazi ukuthi bakhona abaculi esibabiza ngamavukane. Angazi noma sonke sibabiza ngamavukane njengomjolisi kanje, mhlawumbe nosikweletu olimit kanjeni, basafika emculweni nabo bafana. Mhlawumbe nabo sibabiza ngamavukane, angazi bafowethu. Kodwa mina ngizokhuluma ngabafana abancane ama-2000. Namhlanje ngizokwenzela i-top 10 yabafana abashayayo. Kusukela ku-number 10 kuyofika ku-number 1. Ukuthi ubani umfana ophethe labafana laba esibabiza ngama-2000. Noma-ke angingathi ama-2000 bonke ngoba phela basuka nama-2000 kodwa. Kodwa nje labafana abancane nje bafika kulo nyaka nakulo nyaka odlule. Asikhuleni phekwayo-ke manje. Okay, uhlelo lwethu-ke sizoliqala ngo-number 10. Siqala ngegiye eliphezulu kakhulu ngoba phela silanda umfana oshaya ama-hit, umfana odume ngama-hit. Landa uqhawelisha. Landa uqhawelisha bafowethu, umfana owafika endingweni yamaskandi kwanyakaza umhlaba. Yena ngicabanga ukuthi ufike ngo-2021 noma ngo-2020. Usebe nama-hit abalekayo ngoba uke washaya ingoma ehamba lapho ngentombazane. Ukhona nengoma ekayeshaya lethi uThoko usehlala emathaveni, uhlala ubusuku bonke ulala emathaveni. Ukhuluma uThoko uma unenkinga. Kwaba i-hit kakhulu leyo ngoma leyo. Uyena-ke umfana esimbeka ku-number 10-ke bafowethu. Qala nje ngoqhawelisha ku-number 10. Singamoshi isikhathi-ke. Singasimoshi isikhathi bese sehla ngoholoko. Seku-number 9. U-number 9 uzokumangaza ngoba ngibona ukuthi khona umuntu obengacabanga ukuthi umuntu onjengayo ngaba khona. U-number 9 ngicela ukuthi ngilande uLondeka wakwaShangazi. Inkosazane esencane eshaye i-EP yayo yokuqala kulonyaka. Kade ike yasebenza nomzukulu kwenye ama-album akhe. Ube sebenza ke as i-backer, benza ama-backings. Ube futhi ngathi umzukulu uphinde wamfeatureisha futhi. Ube sekhipha ke na i-EP yakhe kulonyaka. Waba nezingoma ezathinda kakhulu. Ngibala kakhulu khona ingoma ethi i-Security. Le album ngicabanga ukuthi le EP leyana ngicabanga ukuthi yayimnandi yonke. Le ngoma ethi i-Security yayimnandi, ithandwa abantu kakhulu. Bese kuzoba ile ngoma ethi ngisashizela. Ethi impumelelo yami ayingakwenza ube nothando, wawungenalo ngisashizela. Ngibeka nje leyo 2 leyo kuyena uLondeka Shangazi. Futhi number 10 sibe uqhawelisha. Unumber 9 sibe uLondeka. Okay, kuyaqala kuyashuba ke manje. Njengamanje ke sesihleli lapha ku number 8. Ngiyacabanga ukuthi uyaqala uyayibuza manje ukuthi hayibo. Umfana wendidane uphi? Ngoba phela naye usanda kufika. Umfana webhova uphi? Usibani uphi? Uyabo? Uyayibuza ozondi, umfana odume wathi ma TikTok lokuthu uzondi. Uyayibuza ukuthi uphi? Uyabo omqanza. Hayi qhubeka nokuyibuza. Mina ngilokhu ngehle ne top 10 yami. Ngehla nayo nje phela nje ngehla nayo. Njengamanje ngidonsela number 8. Umfana omncane ke futhi lo ufike kuwo lo nyaka ukhiphe i-EP. Ukhiphe i-EP, wakhipha ingoma njengevideo ku TikTok yatrend, amashinga ayithanda kwaxhunywana, wakhipha i-EP umfana omncane. Ngawuthi isena 2 months noma inyanga eyodwa. Ingoma yatrenda kakhulu kulo mfana. Ngifuna ukugagela njalo ukuthi bani igama lakhe. Ingoma yatrenda kakhulu kulo mfana yayithi lento yaqala kancane elokho ngibiza ngentwana. Kwathandaneka ngempela. Kuphinde kuzoba ingoma leya kanza ngayo ivideo eyayithi uma isefuna ukubuya empilweni yakho wokhumbula indlela ahamba ngayo. Menzi yakhohlwa kodwa menzi wakakhohlwa. Loyo ke simbeka ku-number 8 umehla bomvu. Engabuthole khona ngiwathi ngithi qagela. Esimbeka ku-number 8 umehla bomvu. Ukhumbula ku-number 10 uqhawelisha. U-number 9 uLondeka. Then ku-number 8 umehla bomvu. Ayi bafowethu, i-top 10 yami kwamina manje siqala ukungithusa ke manje. Manje siqina kanjena, uma siqina kanje. Ngoba ke number 10 sibe uqhawelisha,
unumber 9 sabe kulondeka, unumber 7 eka umehlabovu. Njengamanje sihleli number 7. Number 7 ngikudonsela insizwa. Le nsizwa lena ke angazi ukuthi into zayo zimi kanjani noma umaskandi yawuyeka noma yini, kodwa ngisole ngathi sekuneminyaka emibili noma wodwa ingakhiphile. Ithule futhi igama layo lensizwa aqala uliqagela, ngizokunikeza ingoma yalo. Ingoma yalo eyaduma kakhulu yayithi uthando lentwana. Yayithi intwana yami ngicela ungisize khona lento engishoda ngayo, lo muntu wami usengijikele ngizobulawa umzangedwa. Igama lelo nsizwa ke uvelaphi bafowethu. Njengamanje kulandela uvelaphi uyibiza ngoMr Original. Uthi uthando lentwana. Uyena umuntu esimbiye number 7, number 10 uqhawelisha, number 9 ulondeka, number 8 umehlabomvu, bese kuthi ke number 7 uvelaphi. Okay, njengamanje ke sibheka ku number 6. Number 6 ngizokulandela umfana wakangubane. Okay, ngifuna uqagele. Umfana wakangubane usebenza nomnikezwa ngaphansi kwamnikezwa. Ingoma yakhe ezatrenda noma ngithi ingoma zakhe nje ama-album akhe mabili asawakhiphile. Yokuqala akaqala ngayo ithi Step Kid, eyesibili bese kuthi ithi Emojis. Ushaya ushunu inkosi yamagciwane. Ubani lo mfana? Enye ingoma yakhe futhi eyathanda kakhulu ile ithi intawadilika ngibone ngalena wentaba ngisithile. Phinde kuzoba ile ngoma eyithi ke ushunwazi uyishimane imake zathola imali bese aneqonyo kakhulu ukudlula amasoka. Ngilandela uthisha wamagcokama umfana kwangubani. Uyena esimbika ku number 6. Unumber 10 uqhawelisha, number 9 ulondeka, number 8 umehlabomvu, number 7 uvelaphi, bese kuthi ke number 6 uthisha wamagcokama. Okay, njengamanje ke sesihleli ku number 5. Ngiyacabanga ukuthi yabona sekushubile manje. Mawukuthi kona umculi oyivukane oculayo kodwa nokumngabaza, hayi ngiyaqiniseka ukuthi akekho la le 5 esele la. Akekho ngoba mina ngiphethe amagagu la. Yayizwa le top 10 yami ukuthi isanone kanjani. Bonke labantu bakhona ku YouTube ngalamagama engikupha wona. Mawungagijima ubabheka ku YouTube bonke uzobathola, umculo wabo uzokuthola wonke. Uyizwele wena. Mangukuthi ke khona iqhawe lakho ubucabanga ukuthi uzoliveza, angeke lisavela. Shube kakhulu ke manje seku top 5 ke manje abafana abavenga ingoma ngendlela eyisimanga. Ku number 5 ngizokulandela umfana uqeda khiphi EP. Uqeda khiphi EP yakhe. Emva kalapho bekade ikhiphe i-album yakhe. Igama leli album ibithi Inkawu Ngenja. Le ngoma ethi Inkawu Ngenja iyona ngoma eyatrenda ke mayithi wangenza mnganami wangenzela inkawu ngenja wathatha indoda yami ngwethembile. Umfana ke isibongo akangubane futhi naye futhi usebenza kakhulu nomnikezwa nakuma backings futhi banosebenza nomnikezwa. Umfana uyisihlobo sika Mjikijelwa, uzalwa umfana kaMjikijelwa. Igama lakhe uliqagelile kodwa. Igama lalomfana uThandelani, umzukulu kaShafuza. Umfana ongashaya ingoma yaqeda yashiya abaningi benembuzo ukuthi kanti icala kalisaphila yini. Uyena ke simbeka number 5, number 10 uqhawelisha, number 9 ulondeka, number 8 umehlabomvu, number 7 uvelaphi, number 6 thisha amagcokama, bese kuthi number 5 uyena ke uThandelani umzukulu kaShafuza. Okay, njengamanje ke singu number 4. Ku number 4 siphethe futhi omunye umfana ukholela uMjikijelwa noma ngithi ke owayibukela uMjikijelwa kakhulu. Akajwayele ke ukukhipha ke lo mjida lona bafethu. Ayijwayele ukukhipha lensizwa le kodwa la ikhiphe khona iyazwakala ifika ishuma ke. Uke khipha ingoma kulonyaka lo i-single track ubefeaturishe ke uyena ubefeaturishe uSiyantuli lo ngaphansi kwenkabi records. Ingoma ke le ayikhiphile ke ithi ngilimele. Igama ke lensizwa ehleli number 4 umjikelo ngibeke number 4 bafethu. Yebo. From number 10 uqhawelisha, number 9 ulondeka, number 8 umehlabomvu, number 7 uvelaphi, number 6 thisha amagcokama, number 5 uThandelani umzukulu kaShafuza, number 4 umjikelo. Njengamanje ke sihleli kwi top 3. Sibheke kwi top 3 njengamanje. Ngiyacabanga ukuthi sebebaningi abacula abasekhanda lakho uthi hayibo. Lo mfana lona washiya leli qhawe leli, lo mfana lona wafaka lo mfana ingaba kamfaki ingabe ufaka lona. Ngilalele njengamanje ngibheke ku number 3, kwi top 3. So ake sikhuphule. Cha izinto ihamba kahle kakhulu uma zimi kanjena. For le nsizwa le ngizoyibiza la ku number 3 ngifuna ukuthi igama lawo uliqagele futhi. Athi ngiqala ngishama. Ngoba lo mfana lo ngiyamazi ukuthi uyawudonsa kakhulu umoya mayicula. Kwenza ukuthi ingqondo yakhe ijule kakhulu futhi focus emculweni wakhe maye ngabe seqala icula. Number 3 ngifuna uqagele igama lakhe. Uke wacula ingoma ngicabanga ukuthi ukhiphe ngonyaka odlule. Igama lengoma yakhe belethi ngomntwana. Lithi ke mayibiza ubethi ubaba wengane mayefuna ukubona ingane bengeke nginqabe naye. Ethi asisathandani ngicabangela umntana wami ngoba ngelilanga mhlawumbe wena uzongishiya umntana wami uzowayini. Ephinde futhi eshaya ingoma le ngoma yathenda kulamalanga TikTok. Igama layo angizukulisha igama layo ngoba ngisalikhumbuli kahle kodwa ama lines akhona nje mayecula uthini
uthando lakho luyangiphambanisa, lingenza ngixoxele nomuntu noma engabuzanga ngawe. Angazi noma uyambona yini lo mfana, ubukela kakhulu ukuduma kahle, uphinde futhi ashaya ushunu wakhe uduma kahle. Igama lakhe Usabelo, uzandla ezinhle. Enye ingoma futhi yokuqala nxa engamazi ngayo, nengoma yokuqala futhi aduma ngayo ku-TikTok, idume ngonyaka odlule kodwa indala leya ngoma. Wayecula noNdoni, ingoma yakhe ethi ngathi ngizamela ngabulawa, ake nibabuze kanti abathakathi banjani. Usabelo ke lo uzandla ezinhle. Angazi noma ukhonile ukumqagela. Njengamanje ke sesisele nabacula ababili ke manje. Sisele nabacula ababili engabe uyayibuzana ukuthi obani lezi insizwa lezi. Ngoba phela bakhona abafana ebengithi nami mangiyenza le top 10 yami le ngibacabanga ngithi ayingeke. Kumele bebe khona labafana kodwa manje ngenxa ye competition nokugagu nokuqhawe okubukula abafana abancane abaphumelelanga. Njengamanje ke zimbili insizwe engisele nazo. Awubone ukuthi ba. Okay, lapha na ke unumber 2. Hey bafowethu kube nzima ukudecide ukuthi ubani uzoba unumber 1 ubani uzoba unumber 2 kodwa ke ngibhekile nami ngabheka hayi inamba zayikhulumela zona ubugagu ubuqhawe insizwa ukubhala ukucula ikhono isiginci yonke into yazikhulumela yona. Unumber 2 siphethe ke ngicela uqala uqagela igama lensizwa le. Insizwa nje sikhulile inomzimba iqala ukuduma ngonyaka odlule. Iqala ukuduma ngonyaka odlule ishaya ingoma nomzukulu. Phina futhi nakulonyaka lo yashaya ingoma futhi ethenda kakhulu. Ishaya ingoma ethi bambulela umntaka babe ihamba nemfezi emnyama. Yaphinda ashaya ingoma futhi ethende kakhulu ku-TikTok ihamba nomzukulu. Ingoma yakho nomzukulu bethi mayingena ethini kuyoshiyana izenzo. Ayikho umuntu wafika nomuntu. Ingoma ke yayishayile ngonyaka odlule yatrenda. Yayithi amabhinci. Enye ingoma yakhe futhi ethende kakhulu kulonyaka ethende nje album engakaphumi ku-EP. Ingoma le ebeshaya ethi shwi nomuntu ekhala. Ethi shwi nomuntu ekhala buyisanani phela amadoda konakele kokukhulumani phela. Angazi ke noma igama lensizwe liqagele ngoba linjalo yini kodwa ke lensizwe ihlele number 2 igama layo Uthandazani. Igama lensizwe ke Uthandazani. Yasenkandla amadoda kwelakithi idabuka phansi ke le mshisandlu kwesikanjoko. Ayish shubile ke manje ke bafowethu zodwa unumber 1. Kwanami angisakhona ukucabanga sengishawa uluvalo ukumanje ake ngehlize ngamazi. Number 1 qagela phela ukuthi ubani. Mr. Ma hit songs. Ubani lo? Okay, ingoma yakhe akayishayile ithi Viva ngodali wami. Kuphinde ithi waphela umcimbi mawuthinta umuntu wami. Bese uthi umfana ongalobolile. Umafika izolo bafowethu. Number 1 sibeka umfana omncane umafika izolo uMr. Mahit. Ubiza ngoMr. Hit ke ngoba uhlalisha ama hit songs. Ingoma akuyona ngithi iproject aqeda kusebenza kuyona nje ugcine ukusebenza nokhuthuza kwingoma yakhe lethi ngijola nebhinqa. Siyamuzwa ke laphana ekhuphuka ke nama backings ethi angiphathi imali sethi inkosikazi engalobolile. Unumber 1 ke sithi umafika izolo. Unumber 10 uqhawelisha. Unumber 9 ulondeka. Unumber 8 umehla bomvu. Unumber 7 uvelaphi. Unumber 6 shoma gcwama. Unumber 5 uthandelana umzulu ashafuza. Unumber 4 umjikelo. Unumber 3 Usabelo uzandla ezinhle. Unumber 2 Uthandazani. Bese kuthi number 1 umafika izolo. Bafowethu ngiyayivala lapha. Ngiyathemba ukuthi ke le top 10 yami injabulisile. Mawukuthi nangelilanga uzafuna ukubona ama top 10 afana nalawa sichitha isikhathi sonke. Uyakwazi ukufanele ukwenza okulungile ukuthi ucofe usubscribe, ucommente futhi ulike. Mawuthanda ke uphinde ucofe nale anti engathi insimbi ibiza nge-notification button yenza ukuthi ke mangifaka ivideo ukhumbule. Makuthi khona into top 10 ofuna ngiyenze ishila lapha kuma comment ngizokwenzela yona mina ngoba injalo. Emvakalana ke ngizodedela ipost ezoba nazo zonke lezi insizwe sengifakile. Wena ke uzovota ke ngizokwenza kube yipoll uyivotele wena ke nawe uyisholo ke ukuthi imuphi kufanele ngabe uba unumber 1. Yabonga ke bafowethu ibe nelanga elihle.